Okay. Here's the mic right. Angibonge mphathi ngithu bodwa bezitha amakhosi akitha khona la kanye nenduna nebandla insizwa lezi ngihamba nazo ezinye noma seyibalekela ukukhuluma nje sesithi ayinqanyule yonke indawo ngoba ilanga selishone nje nabo bonke abakhona omama isikanye nabo ngeke ngisanibala nonke ngoba induna zikhulumile zasibala sisonke. Angibonge nje ithuba lokuthi sihlangane ngixolisa ukuthi sifike sekuthanda isikhathi ukuhamba sehle izolo sibuya kuleli dolobha elikhulu okuthiwa yiGoli. Uma sesifika la kusebusuku singaboni ukuthi kunjani basihambisa basijikeleza kunamahlathi negaba eziningi ngacabanga ukuthi-ke lapho sosebenzela khona sekuvuke ekuseni kuthiwa hey asiphuthume sangena emotweni asihambanga maye babo hey kithi sifika nini kahle kanti kukude so ngiyaxolisa ukuthi isikhathi sisesanje ngoba siye sajaziswa abaphetheyo khona ngale befuna nabo ukuthi sikhulume nabantwana ezithile kodwa ke kuhle ngoba sesahlangana. Angibonge indaba ezithi inkulumo yakho ngoba isho okuningi okubalulekile ukuthi ngaso sonke isikhathi sikuqoqe. Ngiyajabula ukuhlangana nabaholi amakhosi kanye nenduna ngijabulele nje ukuthi sihlangene kulesikhathi kumanje. Ngesinye isikhathi siyasikhohlwe ukuthi lelizwe sihlala kulona izwe lethu ngoba abantu abaliphethe elungu nomnotho walo uphethwa abelungu nomhlaba uphethwa abelungu konke nje thina sesifana nabantu okuyibona bafike bezocela indawo kwenzeka kudala-ke ngenkathi abelungu befika kulelizwe besuke kuhluphekile ababehlupheka khona bafike bathola ukuthi izwe lethu limi kahle lihlezi kahle liyabusa baqala izinto benza konke sokilokhu baziphathayo. Inkinga ekhona manje ukuthi iningi lethu sesicabanga ukuthi abelungu ibona abantu thina siyizinto nje yenziwa ngamabungela ngemva kokuba sinqotshwe ilokuzana yibhanga abelungu basebelithatha bethi izwe labo leli. Amakhosi wona ephethe izwe eliphethe ngobunono ingekho lento ekhona ukulala nabantu yokulanga yonke into ngenkathi kuphethwe amakhosi. Abelungu bakwenza ukuthi baqede isikhundla samakhosi nokuthembeka nokuhlonishwa abantu bazo. Ngithi uma ngikhuluma nabantu ngikhulumela nje ukuthi ngisho umlomo wafika lapho efunde ukuba umantshi
bathi masebesike indawo zonke zethu basebethi omantshi ibona amakhosi kufuneka ukuthi amakhosi ethu mayihamba ngendlela ehlangana nomantshi umantshi egqoka isigqoko inkosi kwakufanele ikhulume isigqoko ibisikhuleka umantshi ithi inkosi senziwa ukuthi siphele thembeka nokuhlonipheka kwethu thina abantu abamnyama. Le nto isiyenzeke kwaze sengathi kuyadalwa uNkulunkulu. Ngenkathi okuthiwa siqala ukuyosebenza kwakufuneka ukuthi uma usebenza endlini yomlungu noma uyibhunu noma ngabe uyini umbizwa ngokuthi Nkosi kwezomlungu. Senziwa ukuthi size sibhilive ukuthi izwa kulona ilethe labelungu. Ngisho sesikhuluma nozimlaleli uzobopha belungu kodwa izwe lethu. Sesihlupheke kakhulu. Inhlupheko makukhulunywa ngenhlupheko ile okuyiyona ebulala abantu bakithi. Makuthiwa nje khona umuntu olambile nyama ayimlungu. Kulapho umuntu omnyama. Makuthiwa umsebenzi ayikho umuntu omnyama ongasebenzi. Abelungu bebenza into eyisimanga nganoma banomlingo yini. Bathi amakhosi awangaliphathi izwe akube igama ukuthi inkosi eqinisweni. Imithetho ezokwenziwa abelungu. Undaba zethu bekhuluma la ngesimanga sento yokuthi kunemithetho kuleli zwe lakithi. Uma ubuza ukuthi imithetho yashaywa bani abelungu beshayela thina abanikazi bezwe. Kuyibizileke le nto ngiyazi kahle ngoba uyazazi izinto izifundiso ukuthi uzwile wena ngokuthe Roman Dutch law. Lokho kusho ukuthi imithetho yala ezweni lakithi ayakhiwanga yithi sinabanikazi bezwe, yakhiwa abelungu. Abelungu abakha lokhu ilaba okuthiwa ngama-Roman nama-Dutch. Sonke labasifela baziphethwa ngama-Roman nama-Dutch. Thina sikaze sisho ukuthi ake siyeke imithetho yabelungu nama-Dutch nabanye sakhe eyethu imithetho lesa siyiphethe, hhayi kusasingenomthetho. Ngenkathi siphethe thina phethe okhokho bethu nobabamkhulu akekho umuntu wayevela asukela umuntu njengobona lehlathini. Abantu namhlanje abafaka kakhulu yithi sibulalana sodwa into eyenziwa abelungu. Mase sithi siyakhululeka ibona basitshenayo. Thina-ke mhlawumbe esingayanga kakhulu ebulanga ngingayanga nakanye-ke ngingasho into ukuthi kakhulu ngazi nje sibone isikwelana lelo. Yana ukuthi ngicabange isintu ngicabanga isilungu. Kubuhlungu ngendlela esimanga ukuthi sihleli sinamakhosi kodwa amakhosi awayilutho eqinisweni. Awakwazi ukushaya umthetho ushawa abelungu. Noma sesithi-ke sikhululekile Nkosi yami kusayifanele. Ubani ohlala emkhukhwini yithi, ohlala ey'ndaweni ey'gqekezelayo umlungu, kodwa izwe ilethu. Ngike ngithi-ke uma ngicabanga kubalulekile besicabange nje sisodwa into elula ngoba sokwafika le nto okuthiwa kuyavotwa. Kuthiwa abantu abaningi bona okufanele ukuthi baphathe. Sibaningi-ke thina
thina nje mnyama ayisho siyavumela yithi esibaningi kodwa abelungu benza wonke amandla ukuthi sibonakale sengathi asibaningi bona abaningi abelungu ngenkathi salwa lenkululeko abantu ababe baningi kwakuyithi isukela kokhokho bethu ngoba bahlangana okhokho bethu ukuthi asingabavumi kwabelungu kodwa kwenzeka kanjani uma usubhekisisa kahle abelungu ngemva ukuthi usithiwa sekukhona umbuso usuphethwa bonke abantu ozazela singavoti kuqala into abasinikeza yona yini phela senze uvota kuphela akukho kunye noma singayikhohlisa sithi hayi nathi sesiliphethe izwe banele babona belungu ukuthi siliphethe izwe sibaningi sizosuke sithi umlungu akahambe or whatever baqokelela imali banika abantu bakithi abamnyama imali ukuthi abakhe nabo iy'nhlangano zabo ukuze singabi baningi siphathizwe bayabaholela njalo nje uyabona ngenkathi sithola inkululeko cabanga ukuthi iy'nhlangano ezazikhona zazingafiki 10 inhlangano kuxutshwa ezethu nabantu abamnyama I think ezethu nje mhlawumbe zazi 3-4 nabelungu benze njani abelungu mase siliphethe izwe bahlangana bonke kuzokuthiwa khona iy'nhlangano zabelungu manje ey'ningi ezivotayo ngokuhlukana yinye qwa bahlangana bonke abelungu bathi mbo ukuze basibeke kulento thina esingayicabangi base bethatha imali beyinikeza abantu bakithi ukuthi nansi imali wena hamba uvula into yakho solokhu sikunika nje udle kahle njalo nje namhlanje ngeke uyibale iy'nhlangano ey'khona ngeke uyibale uzazi ngalo njengoba siyovota nje kulokhu okudlulile ibhuku lokuvota kwasungumqulo ngalo ngoba bafuna sihlukane siphikisane ngento engasingaluphili so that sihlupheke njalo nje asikwazi thina ukuhlangana sibe into eyodwa ngoba abelungu basusa inhlonipho yamakhosi inhlonipho yey'nduna okuyibona babesiphethe sibusa basihlukanisa uma uthi ake silungiseni bafowethu nodadewethu akulula umuntu uze uthi hawu lodlambo ngoba manje khona ngunihi wakhe siyahlupheka ukhona kade bekhuluma lapha bekhuluma ngey'nduna into yenza ukuthi kubande lapha phakathi iy'nduna izona ey'phethe ngokusebenza ngayonke into ziripote emakhosini ayikho inkosi ihambe yehla inuka induna uma induna ingekho usho ukuthi ayikho leyo nto kodwa asikaze sicabanga ukuthi iy'nduna kufanele ukuthi njengoba zisebenza la zikwazi ukuphila zikwazi ukondla abantwana lutho ekho into okayicabanga nangenkathi sengiphetheke mina ngangaphathi isikhathana esincane nje ngathi no iy'nduna kufanele ukuyihona bangiphikisa abantu ngafoza nje ngenkani ngathi phela ngiphethe manje induna izosebenza ngachaza ukuthi ukuphila kwey'ndawo zamakhosi kuphiliswa izinduna iy'nduna ezibatshenayo iy'nduna ezibacelisayo futhi amakhosi inkosi ithuma induna
induni ihlezi la inonkosikazi nabantwana nakho konke akekho umuntu oyicabanga leyo nto. Iyakutshela leyo nto ukuthi abelungu abasicabangeli. Nathi sengithi no, nabanye ngeze ubasho kwamanje nabo bahola. Sangane sitweni nje kuningi ngase ngithi ngizokwenza ngithi umuntu kufika lesa sikhathi yobe sengibabekela abantu bakithi. Kwaba abantu bakithi uqobo abeza kimi bathi asicela ukuthi weshe manje. Weshe manje ngibabiza nomagama. Ngoba ngifuna ukubana ngixabanise nabantu. Ngabe sathi kwahleli ukuthi nonayehla yina ebusuku mongameli ushisa ka esho lo phethelo. Ngitshela abazi ukuthi ngiyamazi lo muntu, mina ngimazi ukusuka nokuhlala. Ngimazi ukusuka nokuhlala. Ngaqala ukumuzwa ngesikhathi enikezwa belungu ukuthi akakhe inhlangano yabasebenzi. Eqonda ukuthi ngoba ufuna azafike kule ndawo kuyo. Awungasho ngasahlupheka. Umafowethu sawusukusela unyaka nenyanga mhlawumbe ezo-7 saphethe ngithi ngakithi ngothi ngifike ekugcineni ngoba ngishintshe kancane lelizwe. But hayiphuma mfo. Nangu lofikile kuyafutha. Khuluma iqiniso uma ngababuza basaphila. Bonke ababesho njalo bayaphila balapha phezulu ukhulumeni. Awungathi nangu umhlolo. Nithi umuhle ngani? Thi amuzwanga inkulumo yenza lapha eParliament. Iyashisa abantu bafuna ukumuzwa. Wenzeni manje? Njengamanje. Into enginesicelo nayo mina emakhosini ukuthi ake sishintshe lento eyashintshwa kuthina. Uma kufika belungu lapha silwa nabo noma whatever happen noma ngabe kwenzekani, into ebesemqoka kwaba ukuthi babone ukuthi uma kukhona amakhosi ephethe izwe ngeke bona bakwazi ukuphatha, bazohlupheka. Basebenza amasu ukuthi ayiphele lento yamakhosi, ayikakhona nje inkosi ngoba phela inkosi, kodwa abangabi nezwi ukuphathwa kwezwe. Bathe besuka lapho babethi kuzoba khona umuntu oyedwa zwi ozophatha izwe, not abanikazi bezwe. Amakhosi ahlukene igaba, khona amakhosi ushula amakhosi aphethe amanye amakhosi. Into eyenziwa le obabamkhulu bakha izwe lethu ukuthi libe izwe eliphilayo. Abelungu bathi no, inkosi izoba khona nje ihlale abantu bayo lokhu bakubo, kodwa ayikho into ezoyenza. Umuntu ozofuneka umuntu ozothiwa umphathi wezwe eyedwa, aphathe izwe eyedwa, hayi ukuthi amakhosi aphathe wonke namakhosi amakhulu namancane. Ubani lo muntu abamsho kuthiwa ngesilungu, ufuna ukuqala ngesilungu, kuthiwa yini ngesilungu? President. Yaqanjwa lento ukuqeda amandla amakhosi ukuthi kuzobusa nje indoda nje yodwa shwi. Ake sithi ke leyo ndoda ihlakaniphile njengale phethe manje, sizoshona. Ngitshela iqiniso, yabona le ndoda ephetheyo le akavela yedwa nantshela ukuthi yini eke yenze isizwe nade ngoba wayengabizelwe
wabizwa wabizela ukuzobulala izwe lethu. Salisihlupheka mo. Inkinga le ebekhona ithini ngoba sikhona nje asikwazanga ukuhlangana sinje emnyama sihlangana ukuze sibuyise lo mbuso wethu thina banikazi bezwe. Sikwenzani lo noma ngathi uyakhuluma ngakho ukuthi kuyagala kwase kuvela lento kuthiwa imali wenkosi yami. No leyo nizenza abantu kuthiwa bayekulini bangena emalini akuhlushekwa manje babo. Kodwa-ke indaba leyo into-ke engifuna ukuyigcizelela kule ekade ibe ngondaba ezinto bengingajabula mina sonke nje ngesithi noma ngabe sisenhlanganweni ehlukene noma ngabe kunjani ake sibuyise izwe lethu nothi ngale ndlela ekubuswe ngayo manje ngoba manje noma ungathi hayi silabuye izwe lethu ngeke kube nomuntu wesigebengu njengalophethe onamacala kodwa kaboshwa akwenziwa lutho. Wena uboshelwa ukuthi ukhwehlelile phambi komlungu. Khuluma iqiniso lelo linamacala asabekayo isike yanukwa insizwe embili ukuthi cishe sora lapho sakhuluma into namsebenzi. Okay siyeke hlelo ingakho imali sithi thina sizwe simnyama ake sihlangane ke kube kanye njengoba ama-community kadesho kanye nje sithathe izwe ngokugcwele ngoba uma sike senze njalo sizoqeda i-Roman Dutch law sibuyise imithetho yethu ehlonishwayo. Abantu ngeke bafela nje amakhosi ney'nduna yibona abantu abayobona ukuthi isizwe siyaphila ikithina leyo ngayikho komunye umuntu. Abelungu bona bajabula kabi uma bebona ukuthi siyahlupheka bafuna lokho vele. Labantu yazi ukuthi uma befika basebenza ngama-boys badala obaba nokho bengasishonile nje. Ngicabanga-ke mina ukuthi isikhathi sifikile sokuthi indlu emnyama ihlangane. Uma isihlangene bese sikhetha amakhosi ney'nduna ezizophatha izwe lonke. Okunye lokuphetha ukuthiwa uhulumeni kube ngaphansi. Ngoba uhulumeni yini leyo? Yini lento kuthiwa uhulumeni? Kodwa uma ukhuluma ngamakhosi ney'nduna ukhuluma ngabanikazi bezwe. Yini esihlula kusikwenze lokho? Sishaye imithetho. Wasithatha imithetho yabelungu solokuba siphatha kudala kusekhona ukoko kuzoba namhlanje sesiphila namhlanje silento esiyona. Ngiye ngithi noma ngabe kukhona esingezwananga ngakho-ke thina abantu abamnyama ake sibeke eceleni oba manje sithathe izwe lethu okuzothi kukhona kubonakaleyo khona sikuxoxe kahle. Namhlanje noma ngabe uxoxe into yesizwe kunomlungu lapho, sorry what is that? Sesisele njalo ake sihlanganeni nje emnyama kanye nje. Uma kukhona kwabonakala phakathi sisodwa singakwazi ukuhlala phansi siyixoxe lezo zinto siyilungise. Hayi ukuthi silungiselwa belungu. Imithetho yethu yabantu abadala oshaka yaphela kwavela eyabelungu. Isisenze noma sesikhuluma manje nami ngiyakwazi ukukhuluma zokuphile isikhathi ngazange ngithukile kule ngesingisi. Noma ngezwa lo wakithi ungazange esikole olufana nabo. Singabe siyenze le nto kanye bondaba ezitha kakhulu ngoba iningi ofana nabo phambili ekutheni hlangana nje mnyama kubuyizwe lakithi libuyela phela likhona. Hayi ukuthi sobabhekwa
Sasihlala siphambili kakade in any case. So ngijabula kakhulu ukuthi sithole leli thuba futhi ngijabula kakhulu ukuthi kugcwele induna. Ngoba ibona phela abantu laba abakwazi ukutshela inkosi ukuthi manje sekunje, manje sekunje. Uyabona nje kuba bekwazi ukufungisa ngabe hamba lonke izonifungisa wonke umuntu nizovota wenzovota kahle. Ungavotela ukufasa yini? Uma singavoteli akuthina singazivoteli sivotela amagama maningi abashiwo lapha nabanye abantu bathixo ngiyafisa ukuthi ke sibe yileyo nto nje kulolu lokubona sasithi siyabazuma osathane awukazi ungabiza osathane ngoba osathane bathi uma bebona ukuthi siyawina bavala ukuba ama-hour amabili no-half besithatha amavoteli baphala ngawo ukuthi singawathoki. Siyarotshwa njalo safaka icala nanamhlanje alazithethe ngoba bengafuni ithethe ngoba sasobehluli. Ingakho kukhona ukucabanga okukhulu ukuthi hlangana njengemnyama sibuyise iziloba kakhulu ukuze sibuse ezintethu. Namhlanje uma kuthiwa khona abantu abafundile, akekho umuntu ongafundile, akekho. Awuzokubantu abamnyama inqwaba kwa ifunde yagogoda kodwa ayitholi umsebenzi ithile la kufanele sihlupheke njalo nje. Why singayiqedi lento? Sithathe izoloba kakhulu. Uma kuthiwa kunezinto la emhlabeni lapho sihlala khona, lapho sihlala khona belungu iy'tezi yonke inhlobo kuyacobezela nje ebese bethatha ngamunye ngamunye nje besibeka lento zokwenza. Uma kuthiwa yithi sihlele emkhukhwini silala lapho kukhona into ayivula ebusuku kodwa yithi abanikazi bezwe sokushintsha nini lokho? Ngiyajabula ngoba ngikhuluma baphathi bezwe amakhosi ney'nduna. Into ebuhlungu namhlanje noma ilanga nelanga elala e-South Africa ungafili umuntu kufaka njalo nje sikwazi ukubhekile ngoba kufingane zethu kufoba bethu njalo njalo. Siyolungisa izwe lakithi uma singafuna ukulungisela thina. Cabanga ukuthi singakwenza lokho kungabi indaba zakho. Uma namakhosi angavele atshele bonke abantu ababaphetheyo ukuthi wonke umuntu ohlala kulesisamo sifundo uvotela lo mbuso wethu lingasixaka ukholo ngaphili. Uyabona nalelo mthopho yavota into yafika phezulu aphutha thina esasiphethizwe yonke indlela esasiphethe ngayo ayisusa kufake yayo. Ayike banza noma ngabe bekade kunzima ukuthi sahlala kangaka ngeke sihluleke kodwa uthatha umbuso wethu. Ngiyithandaza lisengathi ngeke ngasheshe ngife ukuze bonke kulonke ukuthi ngqo angisabi mlungu ngaze ngisho umlungu ukuthi wena wenkosi ayisuka ngena lapha ngizofisa
ngizofisa ngoba ilanga namhlanje lifishane ngizofisa ukuthi induna namakhosi ke kube khona into esizoyisho ibeke ukuthi kulo mbuso okhona njengamanje asiwuthathe nakubantu bakithi sebejemana belungu ngoba khona njengalona kade ngikhuluma ngayo akazi noma uyasa noma liyashona ngitshela phela ayikho into ongathi oyedwa lapha ngathi uke wasisiza ngalokho ngoba ke umuntu wabelungu asibonana ukuthi akuyona imfihlo lengezi ngoba ngiyaqoqa udaba lwakhe kusuka nomhlaba besiwina kuleli sikhathi esidlulile basiroba kulungile basirobile bangaphinde basirobhe na angiboni ukuthi kufanele sikuvume lokho inhlupheko yethu inkulu sokulokhu abelungu bafike ezweni lokaBaba masishintshe lokho kuyashintsheka njengoba kade undaba ezithi khuluma nje akubanga umlingo ukuthi induna ebezingaboni ukuthi ihole sathatha isinqumo finish siyahola induna kufanele ngoba yizo ezigijima ubusuku nemini noma ngabe kwenzekeni esifundeni induna egijima sihola umuntu nakubo iqiniso kodwa labo bantu bebengaboni lutho ngoba abelungu bengafuni babekanisa la ngisho amamnyama kwayenziwe khona abelungu abamnyama nabe yini manje zohola lendona kwenzenjani lendona zohola yini baphetha izwe labantu ibona benza yonke into eyenzekayo efundeni ezenza ukuthi abantu baphile izona ezilanga labantu izona ezilungisa izinto kodwa noma bengalutho ogogo esasenzile ngenkathi sikhona lapha ukuthi bahole sekwacisha isumane yabo basuswa nenkundla lapha abahlala khona abasinakile belungu asisinakile thina banikazi bezwe imali yethu ithuthwa zonke insuku yaphesheya yokwenza belungu bahlale kamnandi ingakho ngithi uma sithathizwe sizokushintsha konke lokho ayikho ingane ezohlala ekhaya ingayi esikoleni izofunda ukuze ikhule nayo kubeke into eyenza noma kanjani kuzophela izinto eziningi ezazingekho bengafika belungu uyabona sisaphila bakufuna ukuthi uma umuntu uganwe uma umuntu ugane kwakhe isizwe namhlanje usizo lwezindlela ezenzekalayo ngoba leyo nhlonipho nokwenza kwethu izinto sibe yisizwe esaziwayo sasikwenza kahle kokuphila umuntu akekho umuntu owangaphila emhlabeni namhlanje kusukela nje umuntu akubhoxa lokuzana nombesa kukhulana ngo-15 ngenzeka lutho selashintsha izwe asilibuyisele lapho lalikho umsebenzi wethu lowo ngikhuluma kanjena nje ukuthi inhliziyo yami ibuhlungu ngangizowena kulokho kudlule ngoba ngangicasha ngingafuni basheshe bangibona belungu basheshe bangibona ngoba banabantu babo balashinga uma mhlawumbe abanye bethu bangahamba senje
ukuthi uNkulunkulu usungishonele phansi phezulu ngoba kusho sihlulekile thina abanikazi bezwe, kodwa sinamandla singakwazi ukulungisa futhi ukulungisa iqiniso lelo. Angifuni ukukhuluma ngamasiko amaningi Afrika nabelungu asenza sabaleka inhlobo kaphela nje. Kuyoze kube ninike sihlupheke, challenge, shonele kwazi kwafakwa ukuthi sisala belungu sibabiza namagama athile asifasi kufanele kubuye isithunzi sethu njengendlunyana abanikazi bezwe lase-South Africa. Sesishwa into sesifika lapho senza khona ngoba uma singahlangana sisonke sivote sithathile izwi siyoshintsha yonke into ebhekezeleni siyobuza ezweni loma kaNkulunkulu. Iyasixaka leyo nto ngoba kuqala abantu bafuna bahambe phambili amakhosi ney'nduna ezazishawa umthetho abelungu babakhiphe eceleni lapho ukwenza bafake abantu babo abazozoyibona abaphetheyo. Sikuvumelana lokho sekunamhlanje sesifundile sesazi konke. Ake senze lento emishuwo undaba ezinto, ake sihlanganeni sonke sithathe izwe lobaba sibuyise. Ngisho umnotho wethu uthathwa abantu bahamba nako siyalamba thina banikazi bezwe ihlazo yithi esingathi umhlaba wethu makuthiwa kunentembuwa lapha imali ibe yithi esiyenzayo but ithathwa belungu. Uma kulendayo liphele idolobha elikaZulu naleli nabantu abaningi nento zakhona uma kubona izinto okuthiwa kuse-Richards Bay iy'moto ezithutha umnotho wethu eziwususayo kuhlala kuthe zonke izinsuku bathutha yonke into yethu ezokondla isizukulwane sethu ezizayo. So iqeda nini leyo nto simise kube yinto yethu na namakhosi njalo kuthiwa ayahola holiness olulutho ayahlupheka kodwa abanikazi bezwe basuswa ngenkani bathiwa hlala nje. Sokubuyisana nelakithi angazi ngoba amakhosi uthomfunebone ngoba manje yapheshela uthe uyagana sizobahlonipha kanjani sibavikele kanjani. Angiyeke ukuyisho lento, ngifuna ukuthi uma sesithathile izwe senze iy'ngane zethu kungabi umsebenzi womzali kuphela, kube umsebenzi wesizwe sokuthi yonke ingane iyafunda, yonke ingane iyafunda, ingabe ingane ezolokhu ifunde sithi uma ziqeda lento okuthiwa umatric lesifundo sasikahle kuyisona esikhulu kuqala ebese sithi awuyeke mfana awuyeke ntombazana ngenye nibe nomasosha. Uyazi ukuthi uma singaxabana nabelungu namhlanje iningi lethu lithi nebhanga simbala abelungu balenqwaba ungaphinda leyanto yokhokho esathisa lemkhono sibabonale kodwa uba baphethe ibhanga kube nomehluko. Namhlanje ezethi ingane zethu zela usuku nemini
ubala uthina ziyazala abantu kufanele ngabe bakha isizwe uma sekukhulekile ukufunga baba ayikho ingane eyothi angiye esikoleni yofunda unyaka iqede beyisothi phela inyanga ibuye lokwenza imfundo ephezulu sekuwumuntu so that uma sixabana nezitha kusasa zihlomile zisolwa nazo siyimajority sobaxoxa uma siliba siyohlushwa ifiki kube sengathi thina safika ayisafuni impilo ifuna nje ukuthi thina uhulumeni akhiphe imali yokufundisa izingane zakulelizwe funde yonke inhlokweni ukuze sibe ngabantu namhlanje imali abelungu bayibamba ngendlela ongazange uyibone ngoba bafuni sibe nemali funa imali benabo yibo kuphela abaphatha imali sithulesithini ayisafuni impike manje ifunani sisukume phansi sisebenzise ukuvota ukuze sithathe amandla ethu senze le esifunayo Nkosi benzenzele benze ukuthi bathakathe abantu bakithi bathakathe bonke bacabanga ukuthi sokubathakathe kuba bathakathe basekho kutshelela kumebuzana sihluphekele izwe lethu leli ziyathatha izinto zethu every day ngangikhuluma nabanye abafowethu amakhwesana afunda ukuthi ingakanani into eyathathwa kubona eseyosaphesha bayaza lapha khona bathi uyabona ukuba kwakusekhona ushaka besohamba ngamanye phela ngekebe soyilanda sihamba nelebelele amanye imali ebukhaleni bathatha izinto bayabusa bona bayatetete wahleli bani angizothi umuntu bathanda nazinaloluhanga ngini namthanda nambayikwabeuma bakwana unkulunkulu sorry beludlala nomkhuluma iqiniso singavumelana na ukuthi kulolu khetho esiya kulo asilithatheni thina njengonyana akesenze njalo uma kukhona abafisa ukuthi babe nenhlangano zabo ngemva kwalokho dekhe kodwa esithathe ukuze silungise izoloba kakhulu uma sihluleka lokho Nkosi yami sohlupheka kodwa ukuhlupheka isizukulwane nezizukulwane isikhathi lesi sifuna amakhosi abuye aphathe izwe ngiyazi khona abanye abantu baphatha kanjani azoliphatha nazi abaphethe namanje bazoliphatha izwe libuye liqonde lithi akukho bana babula usuku akukho bana bayontshontshwa njengamanje sibhizi sibuka ilokuzana leli elikhulumayo kuxoxwa ngabantu abangamaphuyisa ubani wenza lokhu igebengu kwabona ngoba yimali kuphela kusho ukuthi thina sesithatheka njengabantu njintele ngendlulu kodwa kukhona amakhosi ethu kukhona iy'nduna and iy'nduna I can tell you zikhona uma zigeza lithola ithuba ziyocisha yonke lento akekho umuntu ohlupha umuntu namhlanje zincikisele noma induna uma iyalungisa bafike kwenzana udlala nabantu abelungu-ke la okanye abantu abathuma abelungu ubona kunjena nje inhliziyo yabuhlungu lapho ngoba sisazophinda sifuna ukufonela kuthiwa yima sesibhala lapho
Thank you. Ngiyabonga. Uma sekuthoke ukuvotwa lapha. Sizovota yonke inhlobo yenational basivotela. Abelungu bayazi ukuvotela. Abelungu ever since sakhuleka bonke bahlangene bavota into eyodwa. Thina sivota yonke into ngala siyahlakaza amandla ethu ukuthi sibonakale ngathi sibancane. Ingakho sengithi nje uma mhlawumbe singafuna ukuhlukana mhlawumbe sokubonana later ake sithi nje kanye sonke sivota once for engineering. Sivumelana ukuhlala elokuzele imana emafukwini abelungu bona bebehlala kwelokuzana benokufika sivumelana. Uma singathathi sisekhona lethina sibonana ngoba singamabhunti uma banothi no people no ngempela ngiyacela ukuthi kulokhu nje njengoba ngihamba siya kulokhetho manje koNovemba ngempela ukuze ngemva kwalo sizobe sithatha manje elezo asiqaleni sithathe lokhu ngokwethu bese ukuthi ngokulandelayo singabe sithatha sobe sesihlele sesibukela ezakithi sivotela izwe lazo kuyoba mnandi. Asihlukaneni nokuthi sikhulume izinto ezincane hayi mina ngivotela usibani bani uzokwenzelana masivotela. But if sivote sonke kuyosenzela inkululeko yethu. Ngikusho ke lokho mina ngoba sengayihluphekela sengazihluphekela ivote encane ngajoyina ukuzabala zokusemncane ngingakavikela nokuthi join beqhamuka sengina-18 ngalabanayo ngoba into ehlala la ekhanda yimpi yokugcina yamangisi nabantu abamnyama kakhanda kubona kwaphela abantu leyo nto ngoba abasaphila masesikhulile ababekhona basixoxela ukuthi abelungu babegcolela kangakanani babewenza ngamakhesha lezalukazi. Yile nto yayenza ukuthi ngithelela kakhulu kuzokuba namhlanje. Uma sifuna lelizwe libe yilizwe kufana bayini ayihlangana nemnyama akwazi ukuhlangana nabelungu bodwa thina singahlangana bese siyasiphatha nje benza into abayithandayo. Ngiyathemba ukuthi uma singasesenze njalo kulokhu siyobona ngonyaka ozayo okanye uma sesithathele lokugcina siyophila ezweni lobabamkhulu ngendlela esiphila ngayo. Asinandaba nabo sobaphilisa njengoba sabaphilisa befika kodwa-ke obona ukuthi akufanele akabopha umthwala kubuyele kwelakubo ukwakheke lokho asithina sizonde umuntu sifuna nje ukuthi nathi siphile njengabantu. Ibuhlungu into exoxwayo ukuthi iy'ngane ey'fundile zaze zagogoda azithole umsebenzi iziwa ngamabomu abelungu. Ubani osikhipha lapha ke soyikhipha thina abanikazi bezo ilethizo bakwethu asilithathe lethini. Ngingajabula-ke uma sonke singalandisa leli vangeli ithina abantu abamnyama ikhulu inamba ifike lapho sothatha khona lento okuthiwa masiwine kule level ithi siyashintsha izwe sokushintsha ngapha soshintsha futhi akuthule ngoba ngozokuthule ngiyahlala kanti angihlali nje imlo ondaba ezinto makhosi mina kuthi ake ngiyibeke kunina le nyama ke nishumayele siyishumayele sonke siyishumayele full
ukuthi kulokhu sifuna indle emnyama ivote ndawonye ukuze silungise izwe lobaba mkhulu. Uma singenze njalo, uma sengihamba ngiyalo naphathi incwadi enkulu ufike nginikeze le nsizwa kuthiwa yayehla phezulu yaphinde yakubuyela phezulu. Ngifike sengizobonga ukuthi thank you. Ngithi iphrendoda engathiwa engabonakali eyasakha sonke, ukukhona leyo nsizwa eyasakha sonke. Iqiniso lokuqala lokugcina, uma singakwenzi lokho siyohlupheka njalo thina nje emnyama. Kungafanele ngoba yinto esifanele. Uma-ke singabe senze lokho nje kule game, I think indaba ezethu besho njalo kule game nje, emva kwalokho senze sikuthandayo-ke kodwa sesilithathile, sisaphila sonke ngoba abanye bayashesha ukuhamba, abanye bayashesha ukuhamba, abanye basheshiswa yilezi izinto engeke ngizisho ngabe basaphila abanye. Ngithe ngifuna nje ngicele lokhu okuningi sokuxoxa ngelinye ilanga. Sithini ngezwe lobaba mkhulu nawo elathathwa ngendluzula? Sinelungelo manje lokulithatha nangale kwendluzula, ukuba nje sibe baningi silithatha silishintshe, sisuse i-Roman Dutch law sifake thina into omnyama, kungabe kusaphinde kube khona inkinga ezosehlela. Ngiyajabula-ke kakhulu ukuthi silitholile leli thuba. Ngizoyicela induna ngoba izona zingakwazi ukuthi sixoxe namakhosi kahle. Ngifisa nje ukuthi ngelinye ilanga kesakhe indaba yenduna, ngoba njengoba ngisho sibalulekile induna. Azibalulekanga ngoba kwenziwa nje, kwakubuza ukuthi ayikho inkosi engihambe igijima usuku nemini jaha abantu. Kufanele ukuthi isizwe sabo sibe nabantu abazohamba phambili ekumiseni ukuthi konke kuhambe kahle. Induna-ke nithi ake ihlale eduze kwamakhosi zizowaxoxela ukuthi hayi bo singaqeda kalula uma singakwenza kanje, lokhu kanje, lokhu kanje. Induna uma seyikhuluma kanjalo sicela amakhosi ukuthi alemtshele isizwe ukuthi kule game isizwe sivota kanje, ngoba sifuna ukulungisa into. Ngiyajabula kakhulu. Okuningi sizokusho ngelinye ilanga. Ngithatha indaba yokuhamba ngihambele i-South Africa, hambe ukukhuluma nabantu bakithi. Uma mhlawumbe bengingaselishona ilanga, kuba ngiqale ekuqaleni ngomosha inhlupheko yethu ukuthi ingakanani, ukuthi ijule kangakanani, nokuthi kufanele basiyilungise kangakanani. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngoba la kukhona abaholi, mhlawumbe sizozwana siphinde sihlangane kuphinde kube mnandi. Uma kukhona-ke onombono odlulile ashesha usho simlungise. Manje ayikho-ke le nto, uzothi yini ngekho mayingekho, ngoba sifuna izwe lobaba mkhulu libuyele kithina. Inkosi yami, singaphathwa abantu bokufika basiphathe impela iminyaka neminyaka, noma sesikhulise sinje ngeke. Ngisho imfundo bayithi nje kancane ukuthi ungayiboni. Kundaba ezethu ngoba sesikhuluma manje namakhosi batshele uyakhulela emakhona bangani ukuthi indaba ezethu nalo daba ake silungiseni le nto. Induna zona-ke ngeke ngiyincane nokuyicela. Induna zifanele zifike enkosini, Nkosi
izinto yishintshile. Yini na? Hayi siyavota sonke manje. Noma inkosi ivotela ngale nangala, sorry, sizovota ngalokhu la. Okwamanje sivota. Siyavumelana into ngoba kuzoloku icela nje induna kwezinye indawo ufika kuzona. Lento ukuthi sakwazi ukuthi induna ayihole isho ukuthi ayikho into engeke sakwazi ukuyenza masifuna ukuyenza eqinisweni. Ayikho. Ikakhulukazi masikhuluma iqiniso njengoba linjalo. Angazi ikhuphuka imali yenduna. Iyakhuphuka. Uyayibona ke leyo ngoba kuyizinduna zakithi ihleli ndawonye. Abelungu bona bahlale beyikhuphula noma sithenge iyakhushulwa kodwa ikhuphule kodwa izona ezisebenza umsebenzi wesimanje. Wenkosi yami senze njani ke sikhuphule? Votelani thina siyakhuphula. Noma phela ngoba induna zenza umsebenzi omkhulu kabi. Omkhulu ungathola ukuthi ukhushula imali zethu thina nje esisebenza lapha kwibhekari kukhuphuka imali. Induna kuyizona eziphethe isizwe akukhuphuki lutho. Uyayibona le? Ake siwine nje kulokhu. Futhi ke mina ngithi hey ngoba banenhlanhla impela. Uyabona uma sike sawina kulokhu. Tshenda phela kuphela lonyaka soke sishintshe sonke. Soke sesinemithetho yethu ayithetha belungu. Kodwa ngoba yithi soze nalezam zodlala. Zodla kakhulu. Sesingani. Nitshele nezinye ukuthi ngiyafisa besihlangana nje. Ngoba mina isizathu sangibangela ukuthi ngibone ukuthi ayenziwe lento. Because nangazi kahle ukuthi umsebenzi owenzayo mningi mkhulu. Eqinisweni ayikho inkosi engabuza ngaphandle kwenduna. Ikhona. Ngoba ikwazi ukuthi inkosi fanele ihlale. Induna izona ehamba phambili. Uyabona nje uma ukuba kuya nami ngabe sengithe ukuthi manje utshela ngami phela uyikhaya nje noma ngamuntu yakho uyasebenza njani ithi wehla wenyuka shona la ebantwana shona nje kodwa uyayibona nje ukuthi siyahlusha ngokomthetho singaki iminyaka ninikezwe imali ngaki ilokhu nahola leyo mali ngoba kuyithina ukuba umlungu ngabe lokhu ikhuphuka isingaki. Ake sinyanga ukuthi ake sihlangane senze into eyodwa nje asikwazi ukuphumelela elethu lelizwe lethu yito fanele sishaya umthetho ayabelungu. Uyazi ukuthi kwaphela isikhathi lapho sasingavunyelwa ukuhamba ebusuku edolobheni uma umnyama liposhwe ngoba umnyama umlungu enahambe kuze Nkosi. Hayi ngaze ngikhulume into ayisikhulu bese kuthiwa ngoba nje uyabona sinjani kulungile. Angibonge bakwethu ngijabule nje sibonane. Ngikhuluma kanje ngoba ngifisa ukuthi thina nje emnyama ake sibuye sibe yilento esiyo thina abanikazi bezwe. Thina abanikazi bezwe izwa kulonela belungu lethu. Abelungu basifile ngoba sinomusa sabemukela. Phela asilungiseleke indaba qondithethu. Ikakhulukazi ngoba namhlanje
asafana abelungu basesihlupa singakakwazi ukukhuluma isilungu. Manje siyaphindiza nathi sesingamtshela umlungu into afuna ukuthi simtshele, siyabatshela mase sikhuluma sisuka ngoba bayithuka umthetho wabo. Basibili yaziwa yini sasibizwa ngokuthiwa umdala boy ingqondo iyathukuthelisa lento kushenda umdala ngisho ingane encane ngoba ihlala izunile ethi boy mommy calls you ngihlola hey mina ngaphuthela kakhulu bakwethu angamhlalisa isikhathi eside. Ngijabula kakhulu isikolele lethu, ngifisa ukuthi sonke sibhekele ukuthi siqhuba kanjani ukuthi sithathe izwe lethu kulokhu na sizohamba lonke izwe sitshela. Uma singakwenzanga-ke kuba kulona icala lethu, kodwa mina ngicabanga ukuthi manje sifike esikhathini sokuthi silungise izwe lokababhulu nezizukulwane ezizayo. Umsebenzi wethu lo ngelinye ilanga soxoxa okuningi namhlanje, hayi bekuyilokhu nje bekufisa ukusho kubantu abakhulu ukuthi asazi ukuthi simelwe isikweletu sokulungisa izwe lokababhulu silithathe besezandleni zethu, hhayi kwabanye abantu. Siyavumelana? Kulungile. Kuba khona amakhosi angizohlabela kwaba ngekho, ngizohlabela kwaba ngekho, ngithi umshini wami kodwa ngesolutha azokhala. Umshini wami webaba, umshini wami webaba, umshini wami webaba.